Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami nguQiniso Nxumalo. Ngiyanamukela kwa-Basic Maths and Science in Zulu. Namhlanje sizofunda nge-chemistry. Noma ngabe usukuliphi izinga in terms of isikole, whether usaqala mhlampe usasuka grade 9 uzongena grade 10, noma ngabe ususe-university, I'm sure uma kukhulunywa nge-chemistry ikhona into ekufikela emqondweni. Kungenzeka ukuba mhlampe ufikelwa ama-chemicals, ukuxutshwa kwama-chemicals noma ukwakheka kwama-chemicals. Kungenzeka mhlampe ube ucabanga i-lab, kungenzeka futhi ube ucabanga ama-chemical reactions noma iy'nhlobonhlobo zezinto ezenzakala kwi-chemistry, which is not wrong. But asike sibuke i-definition esiyithola ku-Google ekhuluma ngelokhoza, ukuthi uGoogle uthi yini i-chemistry. Okay, uGoogle uthi i-chemistry is a branch of science concerned with the substances of which matter is composed. Kusho ukuthini lokho? Okay, kahle kahle uGoogle lana i-science bayibuka as isihlahla. Leso sihlahla leso, njengoba sazi sonke ukuthi isihlahla nesihlahla sinama-branches, amagatsha ahlukahlukene. Lana-ke lawo magatsha labo kuba ama-subjects aphuma ngaphansi kwe-science, njengoba sazi ukuthi sino-chemistry, sino-physics, sine-biology, agriculture, mathematics and so on and so on, o-psychology, nani nani, into ey'ningi nje ey'hlukahlukene. But zonke lezo zinto lezo sikwazi ukuthi siyi-base back to i-science because zihlezi ziyi-science lezo zinto lezo. Kusuke nje sekwama-branches, but ukusuka kwakhona, ama-roots akhona kuba i-science, njengoba nalana ubona ngize ngakwenzela isibonelo, ngakwenzela isihlahla. Baphinde bathi kube i-investigation of their properties and reactions. Masikhuluma ngama-reactions, ngicabanga seniyazi ukuthi ilapho kusuke seku-combine khona ama-lokhuza, ama-elements ngey'nhlobo ey'hlukahlukahlukene to give us ezinye izinto noma to give us amanye ama-products. Ama-properties simply ama-characteristics that can be measured. For example, kuba i-density, color, i-mass, volume, length, malleability, melting point and so on, or temperature. Okay, enye into futhi ekungenzeka ukuba iyakufikela uma oh, by the way, masikhuluma nge-matter, njengoba bekushiwo la kwathiwa it's a branch of science concerned with substances of which matter is composed. Masikhuluma nge-matter, kahle kahle uku-compose ukwakha. Masikhuluma nge-matter sisuke sikhuluma nganoma yini ene-mass, kushuthi enesisindo futhi e-occupy space, meaning i-within i-space, kune-space esi-occupy-ayo, akuyona nje into engekho, it's something ebonakalayo. Noma ngabe yini ebonakalayo, obvious leyo nto leyo it is at some point, ikwi-point elithile in space. So la itshe liyona example ye-matter. Kwi-chemistry sisuke sibuka kahle kahle ukuthi lakhiwa yini, because njengoba sazi ukuthi, okay, as long as sazi ukuthi itshe, but not ukuthi at its base form yitshe, uyakwazi ukuthi leli tshe leli uli-magnify. Uma uli-magnify, ugcine sekuya ngokuya kushintsha indlela wena obulazi ngayo itshe, gcine sekuvela ezinye izinto obungazazi kahle kahle. Sisazofunda ngalezo zinto later. Enye into futhi ekungenzeka ukuba ikufikele emqondweni makukhulunywa nge-chemistry, kungenzeka ukuba ufikelwa i-periodic table of elements, which is right, because noma ngabe ubani, noma ngabe usukuyiphi level, uma kuzokhulunywa nge-chemistry, i-periodic table has to come up to your mind noma kungathiwani. Why kodwa? I-periodic table kahle kahle, into engayisho ukuthi i-chemistry as a whole revolve around i-periodic table. So wena uma ungayazi i-periodic table, kahle kahle awuyazi i-chemistry straight, because noma ngabe yini ekukhulunywa ngayo, even ama-scientists asaphuma esikoleni, not ukuthi i-periodic table kumele uyazele isikole kuphela, as long as uzoqhubeka ne-chemistry nje, you have to know i-periodic table yakho, because i-periodic table isitshela ngayo yonke into, ukuthi into nento iyakheke kanjani, yakhiwa yini, nakho konke okunye. Ukuze-ke si-understand-e le periodic table, since sesazi ukuthi ibaluleke kangakanani, indlela esizoyi-understand-a ngayo, bengicela ukuthi sibuyele emumva to where it all began. Since saqala isikole, siyasebenzisa ama-alphabets in our daily lives. Masikhuluma, masenzani, we use ama-alphabets. Ama-alphabets ama-symbols kahle kahle esiwasebenzisayo to combine or to compile amagama athile, ama-sentences and so on. For example, I can use i-alphabet u-C, u-A, u-T. Mangicombine, ngiyakwazi ukufoma igama lesilwane which is called i-cat noma ikati, silazi ngokuthi ikati. So ngisebenzisela ama-symbol lawa to represent ikati. Ngisuke ngenzela ukuthi mhlampe ngikwazi uma ngicommunicate nomuntu, mhlawumbe uma ngithi ngibone ikati, ngenzela ukuthi ngifike kuyena ngisho ngimtshele kanjalo, 'cause iyona ndlela kuphela engamdlulisela ngayo into engiyibonile through amagama. Okay, but ama-alphabets siwasebenzisela ukwakha amagama, unlike ama-elements kwi-periodic table. Ama-elements kwi-periodic table siwasebenzisa to build up things, to build up matter, to compile i-matter or to compose i-matter. Same thing can be done kwi-periodic table of elements. Siyakwazi ukuthi sithathe certain elements, sakhe specific molecules or compounds, depending ukuthi ama kumi kanjani. Okay, lana for example, ngingakwazi ukuthi ngihlanganise uhydrogen nge-ratio ethile, ngimhlanganise mhlawumbe no-oxygen nge-ratio ethile to give me i-molecule ewu-H2O. Okay, nayi ilokhoza i-example, ama-examples engiwasebenzisile lana. Ngino hydrogen abawu-2, u-H2. Why u-oxygen no-hydrogen behlale bezoba nama-subscripts awo-2 ko-H2 O2, unlike o-sodium? O-sodium kuba nje o-Na, kube u-potassium kuba nje u-K kuphela, uhamba yedwa, akufani no-oxygen nobani bani. It's because o-hydrogen no-oxygen no-chlorine no-iodine bayinto esibiza ngama-diatomic molecules. Masikhuluma ngama-diatomic molecules, sikhuluma ngokuthi leyo element leyo ayakhiwe nje atom elilodwa in nature. Awuyitholi i-hydrogen atom ihamba yodwa in nature, ihlezi izofoma i-bond with another atom, with another hydrogen atom, azohlezi ehambisana, ehamba nga-two, unlike osodium. Usodium, i-element kasodium ihlezi ihambela yodwa vele, i-atom kasodium. So lana ngicombinile uhydrogen no-oxygen to give me i-H2O molecule. I-H2O molecule, commonly known as water, siyazi ngokuthi amanzi, akhiwa uhydrogen no-oxygen. Ngase ngasebenzisa labo two laba abangaphambili to balance i-equation yami, because it has to balance. Ngize ngasebenzisa nasi i-scale lana ukuze ngi-indicate ukuthi mangikhuluma ngokubhalansa ngikhuluma ngani, because angithi siyabona this side, mathiwa sibala i-total number yama-atoms this side kuzoba u-6, kuba o-hydrogen abawu-2 times 2, u-4, kushuthi awu-4 amalokhuza ama-atoms a-hydrogen, kube awu-2 a-oxygen, meaning i-total ngapha awu-6. Same thing nangapha, awu-2, awu-4 hydrogen no-oxygen bawu-2, meaning mathiwa ngiza la kule scale lesi, ngizoba no-6 ngapha, nangapha ngibe no-6. That is why iscale sami silingene. But if mhlawumbe bengayibhalansisanga, ngizobhala nje into e-rough. If mhlawumbe bengikade ngino H 2 phela ngapha no O2 to produce u-H2O, Siyabona ukuthi le equation lena ayibhalansele because maningi ama-atoms this side than this side, meaning iscale sami manje besingeke sisaqonda, bese sisoma kanje because ngapha sekusinda kakhulu, ngapha ku lighter. So kumele sibhalanse ama equations ngaso sonke isikhathi kwi-chemistry. Kahle kahle it is considered as an error mawuthi awubhalansisile ama equations akho kwi-chemistry. Ngithembe ukuthi kukhona, oh, kuphinde kube ngaphinde ngenze example ngo sodium, ngaphinde usodium lana wacombine no chlorine. Chlorine, njengoba sengisho nathi, uyi-diatomic to produce u-NaCl, owaziwa ngokuthi uchlorine noma i-glucose. I-common name kuba i-table salt, usawoti lo osebenzisayo ukupheka nokwenza ezinye izinto. Kuphinde kuhlangane u-K, igama lakhe upotassium. Kahle kahle amagama siyawathola kwi-periodic table, siwanikiwe la. Now u-K, isimbol u-K representa i-element upotassium, ucombine no-iodine diatomic to give us u-potassium iodide. Ngithemba ukuthi kule video lena kukhona okufundile noma kuwandisile mhlampe obukwazi, noma kukhona i-clarity mhlampe obe nayo. Uma kuwukuthi uyithandile le video lena, cela ukuthi ulike, usubscribe, usharishe nabantu ocabanga mhlawumbe bazosizakala kule video le, whether it be umuntu osazongena kwi-chemistry, osazoyifunda mhlawumbe, noma bunyawuza noma yimiphi iminyaka elandelayo, ngoba kahle kahle le video lena awabangabikho ama-calculations ebengiwenza mhlawumbe a-complex asedinga ukuthi ube ne-deep understanding ye-chemistry. Kahle kahle bekusayi-intro, more like ukuthi nje ngikhombise ukuthi kahle kahle i-chemistry ikhuluma ngani, nokugcizelela kakhulu ukubaluleka kwe-periodic table. Ngiyabonga.